amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina wenza ngathi u-Aphamazi babukele emakhaya futhi siyangena indodakathi siphinde sidlule futhi umhlaka 2 uzosishayela sesifikile khona laphana eKapa babukele emakhaya eCape Town babukele emakhaya nina okwenu ukuthi nje nivive ngoba umkhulu uyeza uThathulo ephethe izinto eziningi ezihlukahlukene siyambona futhi namkhulu ufikile khona kuhlelo lakhe umkhulu siphinde simbingelele babukeli simamukele futhi naye sabona mkhulu sakwamukela uhlelo omkhulu ya sanibonani balaleli yebo mkhulu siyaphila hayi siyaphila nathi mkhulu yebo yebo ngithi hayi angazise umphakathi waseGoli namaphethelo yebo ukuthi ngomhla ka-29 siyangena eGoli ngomsebenzi wethu osusebenzayo ngokujwayelekile nje siyayihambela indawo yaseGoli sihambele naseCape Town uma kusuke kuphela izinyanga sihambele masingahlali kakhulu sihlala mhlawumbe eziwu-2 sihlale eziwu-2 futhi eCape Town yebo izona-ke izinto esiyihambayo lezo uma kusuke kuphela inyanga ake ngithi-ke engizibe ngokuphethe okukhulu osokuhlupha abantu abaningi njengoba phela niyazi ukuthi kuyenzeka abantu baduke bangazivi ukuthi bashonaphi mhlawumbe kuduka umama mhlawumbe kuduke indoda iduke nje ingazi iyashonaphi ilahleke nginawo lo muthi onjalo okwazi ukubuyisa umuntu owalahlekayo wangazi ukuthi washonaphi ya mhlawumbe umama ubalekile wabhunguka indoda iyahamba kanjani iyabhunguka kodwa kumuntu wale ekhaya ile ekwazi ukumbuyisa la hayi intombi hayi intombi mhlawumbe uthi uma ufuna ukubuyisa intombi cha umuntu wale ekhaya ngoba sebesebenza ngani bale ekhaya abasuke bezolanda lo muntu ohambile walahleka sebenza ngalo ngabantu bale ekhaya abadala okuyibona abazohamba bayomlanda la esuke ekhona umuthi osheshayo kakhulu lo uma usebenza ngingawubiza ngokuthi uyisikhafulo uma usebenza lo muthi kufanele sithathe lo muthi oyimpuphu siwuthathe siwufake ebhakedeni ya mase sithola amakhandlela amabili eliyelo nelimhlophe sambe siye esangweni sesifake amanzi ebhakedeni nalo muthi sambe-ke sesangweni lapha ya lesofika siphehleke sishise khona impepho siphahle khona siwalayithe lamakhandlela omabili bese siyawuqunga lo muthi uqunga-ke kwenziwa kanje ebhakedeni siwuqunge simemeze lo muntu ukuthi akabuye sitshele abantu abadala ukuthi salahlekelwa unobani wakabani asimazi lekhaya ukuthi washonaphi siyamcela nina abantu abadala nomlande la ekhona abantu abadala-ke bona-ke bazosuka-ke bahambe bayolanda lo muntu akupheli izinsukwana ezingaki nje uthuka nje eseqhamuka ebuya noma ngabe wahamba nini uyabuya uma ukuthi-ke lo muntu esumbizayo mhlambe usashona akasekho emhlabeni uyayabuye lo muntu-ke njengoba esumbiza nje simbiza abantu abadala abuye azosho ukuthi hhayi sengashona ngisekho emhlabeni mhlawumbe ngashawa obani nobani bangishaya baze bangibulala sengashona angisekho usebuya ngephupho kuseyasho-ke manje ngoba lo muthi wona omkhanyiselayo yonke into naye lo meseshonile kodwa wayehambe ngokulahleka bonke-ke labo bantu bayabuya-ke ngale nduku le nduku nje yinhle kakhulu uma usuke uyiphehla lapha uyiphehla uyiqunga umemeza
futhi lokho ukwenza nje usuku olulodwa, hhayi izinsuku eziningi. Hawu isuke-ke indaba-ke mese iyabuya-ke umuntu wakho-ke. Yebo. Ukuhamba kwabantu-ke kuhlukene izindlela ey'ningi. Yebo mkhulu. Ukhona umuntu ukuthi ukhishwe isichitho lekhaya esimkhiphile esenziwa abathakathi. Yebo mkhulu. Ya. Udukaneze. Mhlawumbe washaywa ngodukaneze, kodwa uma sewukuthi uyambuyisa ngale ndlela, uyabuya lo muntu abuye eze ekhaya alikhumbule ikhaya lakhe. Abanye-ke abantu mhlawumbe umuntu wesilisa uyathandwa intombi endaweni mhlawumbe ila ayibaleka khona uhlala nalowo ntombi ashiye iy'ngane zakhe. Yebo. Ingakho-ke simubuyisa kanjena naye futhi. Iningi-ke indlela, mhlawumbe unkosikazi naye uyaphuma naye abaleke ashiye umuzi wakhe. Yebo. Naye futhi ubuya kalula kanjalo, simubuyisa ngabantu abadala. Kodwa-ke hhayi intombi, kufuneka umuntu wale ekhaya owaziwayo ozotshela ukuthi njengalabantu abadala ukuthi wahamba umuntu la. Babize bonke abantu bakini, babize bonke ukuthi abahambe bamlanda, bamlanda babuye naye. Yebo. Injalo-ke le ndaba. Manje mkhulu ake ngibuze futhi lana. Umuntu omkhulu onenkinga yena mhlawumbe othi kuthiwa yena wadliswa mkhulu laphayana mhlawumbe ehleli endaweni mhlawumbe la abanjwe khona umuntu wakho wesifazane la mvalele khona la angafuni ukuthi aphinde abuyele ekhaya. Yena mkhulu uyakwazi ukuthi asizakale empilweni enjengalana mhlawumbe sesimdinga ekhaya simfuna abheke ekhaya abuye ekhaya. Siyamsebenzisela kanjena le ntombi mkhulu. Ubuza kahle mpela. Wonke lowo muntu lowo uma sekusebenza le nduku le, umqondo wakhe uyaqwebuka. Yebo mkhulu. Aphinde ekhaya. Usengathi-ke uma efika-ke mase efika ekhaya-ke selingaya komhlolela ukuthi wayehambe kanjani. Uma edinga ukuphalaziswa lo muntu ngoba mhlawumbe idliwe selimfake idliso lalowa muntu omdlisile lo abathandana naye. Yebo. Usengaphalaziswa-ke aphalaziswe liphume idliso. Yebo. Ngoba nazo izinto lezi zokukhipha idliso nginazo. Yebo mkhulu. Ngoba phela amadliso lawa ayinkinga, umuntu uzaxola nokuyibulala mpela uma ukuthi mhlawumbe lo muntu mhlawumbe uyamala kube njani, axola nokuyibulala, ayinkinga amadliso. Yebo mkhulu. Ayinkinga kakhulu. Ingakho nje kubalulekile ukuthi uma uphila uyindoda noma uwumuntu wesifazane uhlale uphalaze uyikhiphe. Uzicile mkhulu, uzicile. Yebo. Yebo. Kubaluleke kakhulu lokho ukuthi ukwenze. Yebo mkhulu. Yebo. Manje mkhulu ake ngibuze futhi la ngoba kukhona umkhulu yena umuntu abe nenkinga mhlawumbe ongeze nje inkinga yokuthi mhlawumbe ufake nje bangumuntu mkhulu mhlawumbe akahamba ngombani. Waduma ekhaya mkhulu yena ngokwakhe wathi wena mbodlela emafethini eThekwini laphayana lazohlala khona. Naye mkhulu uyakwazi ukuthi inhliziyo yakhe iphinde igezeke amehlo akhe asabuka aphinde abuke ekhaya futhi uma umsebenzele yona ngemali. Hawu lo ulula kakhulu-ke loya mali uyihambela nje. Yebo. Engathathwanga izinto njengenemithi. Ulula kakhulu, ukhumbula manje ekhaya ukuthi ekhaya imaphi. Yebo. Ushesha kakhulu ukubuya lowo. Yebo mkhulu. Hhayi lo akanankinga lowo, ushesha kakhulu lowo. Yebo. Ya akaphazamisa. Yebo, hhayi babuyele emakhaya nazibonela-ke futhi namhlanje ukuthi umkhulu usaphethe yona futhi impande, udlalisa impande futhi umkhulu umuthi o-T_T babuyele emakhaya. Siyeza futhi laphayana babuyele emakhaya eGoli, ningakhohlwa futhi naseKapa sobe sesifikile nangabo umhlaka-2 babuyele emakhaya. Ningakhohlwa nje ukuthi nilungise phela umkhulu ngoba uma efikile uyakwazi ukuthi akusize ngemadlana nje encane wena munayo mpela uyifake lapha kwi-akhawunti. Nilungise babuyele emakhaya, ningakhohlwa ukusubscribe futhi niphinde nilike nishare nayo ividiyo yabo. uNkulunkulu uyatholakala na Facebook page, unalo i-page lakhe Facebook babuyele nihambe empini naye nakhona kuphinde kwande njenganakhona la ku-YouTube babuyele emakhaya. Mkhulu ake siphumeni manje sivalelisa babuyele emakhaya. Ngingakavalisi ake ngisho lapha e-Kransfontein. Yebo. Ngakamakhodi. Yebo. Sofika lapho ngomhlaka-2. Yebo. Ngo-9 logoza sobe sesifikile sesiqala nakhona ukusebenza. Yebo mkhulu. Ya. Sibonge. Yebo mkhulu. Iphara. Yebo. Ukuyibiza ngephara ingokuthi
uma nje uthandana nalo muntu onalezi inhlanga, hhayi impela udela konke onakho. Ungathenga ngisho imoto umnike ngoba uzama ukumelelisa ngokuthi uyamthanda. Yebo. Ungakuthenga nje le moto umnika yona. Angikhulumi-ke imali nje uthi mnike nje, uthi mnike nje. Ingako ngithi yiphala ngoba iyona ekhuthuza umuntu, ngazuthi iyamkhuthuza. Umkhuthuze, iyamkhuthuza nje. Immele nje. Lo kanako uyakhipha. Yebo. Uma kuthi unengane, ingane uyayondla ingane. Udliwe kahle ekhaya kwenzeka yonke into. Akasho ukuthi hhayi le mali yami lena ngoba ngayisebenzisa mina ngedwa izodliwa yimina. Cha, ingane uyayondla. Usuke nokuthi avele aganwe futhi ashade ngoba akafuni nawe ufune lento yakho ukuthi ayenze akwenzeke kahle. Yebo. Ingako ngithi umkhuthuzo ngoba hhayi impela. Hamba noMantongomane, ufamba nje ngokukhuphuka uMantongomane. Hayi still no daba uzoza wena. Ungajahi ukhozi ngenja mfana, usekhotha impembe yomini.